Let's make a toast to our friendship. Hausa serious sithando sami. Ubani lokhuluma naye lapho usamoyizeni? Angikhuluma noPhilippi. Kuyoze kube yini Nomalanga? Ngisho isede mntana wami elimnyama nje. Nomalanga. Kodwa anti, engani uyazi anti yonke into inesikhathi sayo anti. Uthandana uzokhokha isikhathi mesifika anti. Shosho bafu. Cela ungibheke ngashayela phela la salanga lapho le bizo lasekhona. Oh bhuti wami mfuthu yazi liphepha selicishe lenza umonakalo la ngizokwenza njalo bhuti wami. Uyaphila? Sibonani bros. Uyayazi insizwa? Mas então já que linda. Clampie crash. Philan. Please. Aku cari lagi pen ya, Pep. Right. Jangan itu. Aku bayar sponsor aku besok anda. Alright. Philan. Konti ngahlangani la mfethu. Bonani bros. Hayi. Konti ngayitholi kahle la. Lensizwa ngibona ngathi engahoda mfethu. Kahle akasibuke nawe la. Ungabe ukuthi ngithatha noma wala. Mina mfethu waboza ngamasikhatsini la. Uthi kuhlehla. Yeah. Okay, uthi play. Waboza ngamasikhatsini mina mangayimsebenzeni. Yeah. 7:45. Wala ke mfethu. Okay. Siqhubeke uthi ngifaswate kancane. Play. Isikhatsini mfethu sesifika lento. 8 o'clock. Yeah. Oh, yeah. 8 o'clock. 8 o'clock. Sifaswate both. Play. Isikhatsini lento sihamba ngaso mfethu. Bana 16:30. 16:30 yeah. Hayi. Okay, siqhubeka kancane ke lapho mfethu. Asiya. Isikhatsini lesengifika ngaso. 7 o'clock. 5 o'clock. Konke ngayitholi kahle la. Akuhlangani baba. Cabangani. Hayi. Ngibona ngathi lensizwe uyangavoida. Uma ngihamba mina yona iyafika. Uma ngabe sengizofika mina iyahamba. Kuyikhona ngifika. Mr. Karampot. What do you mean Mr. Kai? Ngisho phela asimazi into nje kule ndawo. Mazi mina. Hlezi ngila. I've got a very bad feeling about this guy. Okay, Dad. Sure.
Ngakhumbula ukuthi sontweni lokuqala kule nyanga kwaba nesiteleka samatekisi la e-3. Yeah, I remember. Sacela ungivezela amaklip alelo sonto. Ufuna ukubona kusola ngokusonto kwenzekani. Alright. Shit. You see? I told you. There's something wrong about this guy. And I need to find out what. So what's the next move? My next move to now is to think away. Noma mfihla la. What's up, babe? Hawu kahle bo. Ngikubonile bhe khona dephethe bhe. Salo sami sesinefihlo lele. Hayi kahle, hawu. Ngibonile. Yini lena bhe? Jesus Christ. Ngoba ibizwa nje lezi Alex. Oh my goodness. Alex! Uyalabona Alex? Alex, how could you? No, babe. Ungayicabanga ngasho uyicabanga nje nje isidingo sami. Leli phepha leli elikaThabani uthanda umlelelo. I think uyalobola somewhere but uNomalanga akazi ngale. Ubani? Thabani. Uyalobola uNomalanga akazi. uThabani angayenza kanjani lento uNomalanga sebehlala isikhathi eside kangaka? No. uNomalanga kumele ayazi lento babe. Kumele ayazi lento uNomalanga. Nomalanga. Kumele azi Nomalanga. Kandi Alex uyaqedelela lezi zinto ezasala ekhaya. Maduzane nje. Kampani. Oh, Ngiyabona le phepha leli lakulanisa lapha endlini. Kushukuthula lapha. Wow. Ngiyabongela mnganami. thanks. Oh yeah. Hey, buyasa ngikhona. Yeah, kuyenzeka oh. Ngiyabongela mnganami. Ngivakashela wena namhlanje ngizohlala phansi ngiyokwenzela juice. Kaze kwenzakaleni namhlanje ifoni ungayiphethe. Ngibona isikhathi sami nawe nje soze sijabuye sinethezeke Ngiyabona, babe. nawe ngikuthanda kakhulu Ngiyabona. wena isithanda hey Ninjani? Siyaphila wena unjani? Angisenazi asazani. Asikhona Sithini ezintsha? ezintsha kodwa pink. Wasathola. Sibo touch. Singaze ningifihle nami kungani nomngaki. kahle ukhuluma ngani wethink Hawu, ngakubona phela emall hamba uphethe iringi. Angisangitshela mase senishada. Thabani iringi. oh there's
Ngithi ngakhumbula ukuthi u-Alex usazohambisa into zakhe lapha uyoqedela lapha ngekhoni lakhe. Manje bengitselile ukuthi angimlandele ama-ring akhe while esabhizi yena ngezinye izinto. Oh. Hey, kodwa nawe Pinky, akunehaba. Ngabe ngithini? Hey, Pinky nje, bese azongitshela nje umbani ngale yodwa. Hayi cha. Hayi. Wena ikhona. Ukhuluma ngani mthetho wakho? Lento Alex nombali uzibashada. Mina ngikho lo. Kodwa umbali usho kanjalo nje mina ngiyayikholwa lento. Kanjani umbali ungane ethu uzona kusitsheni kodwa ngisho ukuthi ngithini ngithi vuka nje emakhandeni ayikho nje lento. Pinky usho ukuthini? Angisho ukuthi kanjani kodwa nje ngithi vuka emakhandeni sengihembe. Bye ngani. Bye. Awungitshele u-offer ni? Offer testing this week. Wonderful. That means I'm off too. Okay. Yabona into engizoyenza? Kuzofanele mina ngibe umuntu ohamba ngesipanini njengey'nsuku ey'jwayelekile. Uma ngihamba ngizojika mina esitobhini engize ngigibele. Ngizobuya ngenye indlela mina ngize la endlini. And ngifuna ukubona ukuthi kuzobe kuqhubekani la. Manje awusho emsebenzini wenzana? Don't worry about esipanini. Hayi. Kulungile bezwa ngapha. Yazi phela. Ngizomile ngiyobona uma yazi kusasa ekhaya. Ngaphe kubalulekile ngiyazi futhi bengizokuphelezelwa sana sami manje ngibona abantu bazobe bebuza la nawe yazi sithi kuhlala nawe ungenzanga lutho ungavelanga ekhaya. Ngibele ngithi ngiyakathabani. Acabanga. Khululeka sinasana ngakhathaza bese ngizovela nakini. Hamba. Ngiyaphi kwenyathi. Ngijabula ukubona sithando sami bese ngikukhumbule. Nami bese ngikhumbula kakhulu sithando sami kodwa ungakhathazeki sekuseduzile ndawonye. Manje awusho abantu ngiyofonela emsebenzini ukuze kube yini why ungayithengi ifoni? Sithando sami yazi lapha engisebenza khona kuvumelekile ukuthi ngibe nefoni. Nje uthi izinto engisebenza ngaphansi kwazo. Ngibashana ningela uhlala khona. Sithando sami yazi lokho ukuthanda ukuba umqansanyana. Manje la ngihlala khona ngihlala nomalume ngabona yona. Kodwa ungakhathazeki ukuthenga umuzi la esohlala khona sobabili sinethezeke. Okay, ngiyakuthanda kakhulu khona Ngithanda mina phela la ake ngihambe yabo ngizobona ntambama udabula ukusa lo ngizovukela kini. kulungile. Sithando sami, awuzangiqabule ngoba sengiyahamba kanti.
Okay, my love. You take care of yourself, eh? Love you. Yena. Sure, Dad. Awu sukhona. Sekukhona. Sihlale phela kwayo wena. Ngiyathemba ngibonanga umuntu la. Hayi. Ngisathi Elivele isikhathi. kodwa usayeza kuthiwe beshamsho. Yobanje khala kanjani? Inhlanje namanqa. Mr. Gayi wakho lo. Anasimazi ukuthi usuke yaphi. Baby. Umuntu engingasamazi isithando sami. Oh. Yaphela phela. Irazi sama fami. Yaphela uma ekhaya. Uyaphila uthanga umkhonzweni. Ngempela Thabani. Yeah, usankonzo. So uphathisile amadume noma ubhatata. Ngishaya isikhathi sokuvuna phela. Oh baby kanti bahlale bethe emakhaya kuyayiwa ensimini ekuseni. Hayi. Abasayi. Ah baby. Hayi ngeke uthi ngicheck. Hayi baby khona impahla zodwa ngempela la. Bekumnandi ekhaya. Ngabami. Ngubalo. Ayikwahle bawusayizi voice yami ngoba ingade yagcina. Hawo. Oh mama, my friend ngakugcina Kanjani? Saba yisho ngihamba wazo. Awubheda njalo wena uraso? Ngirathi phela ngoba kusaphrinsi. Kusandele wena sithanda. Kamahle, uthasha ngapha. Uzokwenza njani? Kumele ngihlale ngila. Uze kwakhe. Hayi ngithabando. Hayi wena. Awusafuni ngisho uvashela amagenzi nje inkinga yakhe. Akungichaza bese usho njalo nomcheka nini? Ayo kahle. Wasilandela ijuice nganami. Apho ubheda muthandile ivoice yami awusayizona. Abe nomuzi omuhle omno Alex. Ukuzama nje Yazi ngiyabuka nje. siyahlanganisa. Wow, anisebahle la kule phiki. Hawu ihaba. Wow, yabo nje la nanise Hollywood lana. Ibe nifana khona Wake wenzani-ke wena eHollywood uyazelaphi nje? Hawu Hayi nomalanga hayi. Suzama yonke into nje. Ngizobona nje.
Evelyn, Alex, Tori zabe ingekho. Angifihlana nokuthi abantu uyashada. Ngizohlangabezana nenkinga enje namhlanje endlini ivuliwe. Azazi ngiphethe nje. Wathi kuvuliwe. How come? No. Kuvuliwe wathi. Impahla zathabana azikho futhi. Hayibo. Ziphi impahla zathabana ngempela lana icathula ngibona lutho. Hayibo kusami. Ngeke mhlawumbe uyadlala lona. Sibheke i-holiday yakhe ihlala. Ayinayo. Ubuthi abantu ngakhi? Kanti mina kumele ngenze njani kanti mina? Kanti mina ngenzele emhlabeni? Gosh. Police. Into yokuxolela. Yazi internet. Angifuni ukwenza into engizoyisola ngayo. Ngiyakondla Thandeka. Ngikwenzela yonke into, uqoma with. Ayikho into ongayitholi la. Bebona.
Hamba security. Hamba. Oh, don't wait Sandile. Masakana ngiyabonga khathele wena ngikhathele sengibekezele kwanele ngiyabonga read my lips it is over siyazwana ukuze ubone ukuthi angidlali bhala amavows ethu angisena ndaba nawo mina thatha nale ring uphelile ufuna uphinde kubone le magcekeni abo baba shona kini ujulile wenze njani? No, uthi I just found out ukuthi uThabani uyalobola la ngingazikhona. Ngikhuluma nawe nje njengamanje. Besambu uyashada. Wow. Wow. Kodwa Lucas, wahleka ini ehlekisayo? No, I'm just thinking. Why ngempela izinto ezimbi zenzeka kubantu abaright? Njengoba ngibona ngeradami umngani wakho
Ngimthole. Hey, Yini? angazi ukuthi ngizoqala kuphi. Kimama nento. Guess where? Endlini yami. Embhedeni wethu cabanga. No. Ngimbamba nomunye umasaka we-security lapha endlini. Belele embhedeni wethu. Can you imagine? Lo mbhede ubiza kangaka mfethu. Angawuthenga ngoba ngithi ngiyamhlonipha mfethu. Ngoba ngithi ngifuna abone ukuthi ubalulekile kumina. Ngizombamba ne-security embhedeni wethu. Cabanga, umasaka. Saka liyasha. Kahle kahle nini besifazana ethi njani? Nifunani mthethweni? Uza ngabantu besifazane ukuthi banjani Lucas? Nina abantu besilisa ninjani? Uyabona ngikhona mina njengamanje ngikuphi? Isona sami ukuthi umuntu ngamnika inhliziyo yami yonke ngamthanda Lucas. Yena wayenzani wayithatha wayihlikiza wangishiya kanjalo. So why blame abantu besifazane? Yeah. Ngathi awuzazi ufuna ukuthini. Why izinto ezibuhlungu zenzeka kubantu aba-right? On the other hand, I'm glad ukuthi izinto ziphele ngale ndlela phakathi kwami nothandeka. Because bese ngibona kahle ukuthi okulandelayo ngiyamthatha ngiyamgodukisa ngoba bese ngikhathele indaba le-WhatsApp. Since kwafika uWhatsApp lapha endlini ayikho into e-right. Zonke izinto ziyabheda ziyi-mess up. Yo. Yazi Lucas, asikho isidingo sokuthi siblame uWhatsApp la. Yazi yena uWhatsApp awunalutho Lucas. Abantu abenza ukukhohlakala kwabo ko-WhatsApp. So, singawublame nakancane nje. Cela ukhohle nje lokho. Abantu abenza into wrong Lucas. Yeah, I can say that again, yes? Yeah. Abanye bawusebenzisela into e-wrong. Wayibuke ngathi uyogodola, yes? Sengijulukelile kodwa. I hope ukuthi awumind. Ukukhavarisha ngayo. Soba right, man. Soba right. I'm sure soba right. Ayonke into izoba right. Yeah, it will all come to pass. Soba right. Soba right, man. Nomalanga nje kusamlwana. Mayi, uphatha umhlaba ngehluli. Eheni, ngizoke ngizwe. Sawubona kanti. Ikona lokho ofuna Nomalanga. Angikutshelanga ukuthi uyobona ngoba ufuna la. Yiko ke uma phela ngikhuluma ngawo. Kodwa anti, mungekulinde nje anti size sifike ekhaya kongcono ufike ungigive kahle. Uthi abantu abathini? Anti ke emgaqweni nje la. Kulethi leso. Phela ngizwile. Ukuthi usabani uyasha. Wawufuna lokho kaNomalanga. Yiko ukufuna lokho Nomalanga. Yazi anti, ngiyacabanga ukuthi ujabulile and ujabule uyafa because into okade ofisa ukizwa le. Yazi antami, just be happy. Ukhonza lapho kudade wethu futhi ngizombona khona maduze. Khumbula ekhaya. Khumbula ekhaya Mdukandini. Nonsense. iPhone yakho sifa. Lukhasi. Kunjani mfethu? Ngiyaphila. Mfethu ngisakwazi. Angikhona oyisazana. Uright kodwa.
Ngi-right. Hawu mfethu, ulibangiseni? Ngapha la engifihla khona ikhaya. Usuka kanjani kodwa? Hey mfethu, ngikenze njani mfethu? Ngiyancenga lokho kungatheni. Ngiyahlanganisa nje mfethu. Awu, selokhu nje kwenzeka leya yanto. Sabuyela mfethu kulezo mfethu. I'm glad ukuthi ngiyakubona yazi. Ngijabule kakhulu ukukubona. Usandiphatha kahle ekhaya. Ngiyazama mfethu. I'm trying. I don't have a choice. Malanga. Yo. Kodwa wenza kanjani into enjena mngani wami? Nje. Kazi nje. Sizobona mina. Sizosebenza. Sizosebenza kwa Njena. Kube right. Kubeka lempilo ne? Asamba Pepsi, let's go. All right. Kube sharp man. Kube right.